ufuna sikwazi ukuqonda umsebenzi lo asiphathisa wona. Uqala ngokusaba, ungazazi na ukuthi ubani ozokhuluma ngaye, kodwa uNkulunkulu akufundise ukuthi uJesu ubani, kungani kumele ukhulume ngaye, akufundise personally empilweni yakho ukuze umbone ubukhulu bakhe. Mase yakufundisa-ke izwi lakhe ukuze uzombona ukuthi izenzo zakhe empilweni yakho nezwi lakhe kuyahambisana. Uma uNkulunkulu esekufundisile wase wakugeza wahlanjululwa, ubuNkulunkulu-ke useyakwakha masethi-ke hamba-ke nawe uyotshena abafowenu nodadebenu ngezwi lami. Kuleso state usuke usumuhle, usuke usukhuluma kamnandi into eqondile ezwakalekayo. Abantu abaningi-ke umuntu okulula ukuthi ayidayise kahle bayathanda ukusondela kuyena. Zikhona-ke izinto okumele uyigweme uma abantu bezosondela kuwena, hhayi ngobuNkulunkulu. Sekumele lapho-ke ngoba uNkulunkulu sekugezile wakwakha, mhlasimpe waba nemali, noma mhlasimpe waba nendlela yokwenza imali, noma mhlasimpe waba nodumo, noma iyiphi-ke into ekuveza ukuthi kubantu ugqame, depending igift yakho uNkulunkulu kube yiphi. Kumele uNkulunkulu manje umveze ukumdalula kwakho obala noma yikuphi la okhona. Uzipha amandla ukuze iqembu eliyi-opposition lizokwazi ukuthi no, lo umvumile obala uNkulunkulu. That means uma siza kuyena asingazi noma ikanjani, asike sibheke ukuthi siza kanjani kuyena. Ngale nkathi usuphumela obala ngoNkulunkulu, kukhona izikhwepha nezikhali oyitholayo zokukuvikela, ngoba the reason why uNkulunkulu ekudefenda ingoba nawe uphumele phakathi kwabantu, phakathi kwexuku la khona abebengakubulala khona ngoba ukhuluma ngezwi lakhe. That is why uNkulunkulu ethatha i-initiative impilo yakho eyibiyela. uJesu wathi, ongivumayo phambi kwabantu nami ngiyakumvuma phambi kwaBaba naphambi kwey'ngilosi ey'ngcwele. Onamahloni ngami nami ngiyakuba namahloni uma ngiza ngenkazimulo yami ney'ngilosi ey'ngcwele. Owesabayo ngami nami ngiyakwesaba ukubizwa ngokuthi inkosi yakhe. Sibaningi-ke la emhlabeni, uJesu asimazi ngokufana. Kunabanye abakhulile kuJesu, kunabanye abakhulile ebini. Uma thina esikhuluma ngoJesu futhi sikhulile kuJesu, abantu abakhulile ebini bayalimala, kodwa hayi inhloso ukuthi ukubabulala, ukubatshena ukuthi uzoqinisa intamo yakho noma ikhanda lakho kuyoze kube yiningi uhleli lapha ebini. Awazi yini uma kushaya isikhathi uzofela lapho? Uma sibheka la izwi liyasho ukuthi uJesu osho kanje uthi, ngiza njengesela ukube ubusazi isikhathi isela esiza ngaso ngabe uhlale ulindile. Ngokuba awusazi isikhathi isela esiza ngaso, iy'nkalo zakho ayihlale ziboshiwe. Well-ke sengingaya ngicabanga ukuthi ikange noma ikabili laphayana ekulandwa oyo-identify isidumbu somuntu wakini, ngicabanga ukuthi semushwari. Uma ngiya laphayana istate sakhona siyasabeka, kukhona isithunzi esikhona, kukhona ukubanda okukhona, kukhona iphunga elikhona. As much as umuntu bedumile, bemuhle, bene-following yabantu eningi, kodwa it does not really matter uma eselaphaya. Ngobani? Inyama yakhe isuke isigqwalile, isinuka, and nawe usuke usuyisaba, ngoba nawe uyazi ukuthi at some point uzofika kulesa state. So uma ngabe umuntu eyilungiselele kusanesikhathi, uma uNkulunkulu emfica iy'nkalo zakhe ziboshiwe, umuntu ofele kulungeni uvukela ekuphileni okuphakade. Umuntu ofele ebubini uvukela ekulahlweni. Yabona-ke ngale nkathi uNkulunkulu umsebenzela, uyazi iquality yomsebenzi owenzayo. Uma nje ugcina icala, ukhuluma nabantu ugcina icala, kunabantu abazothi hayi bo, lo muntu naye engayikholwa lento ayikhulumayo, engayiphili lento ayikhulumayo, thina siyamkela kanjani? Kodwa uma uyinikele kulo msebenzi kaNkulunkulu, irrespective ukuthi usakhuluma nabantu abancane noma abayisibalo esincane, uNkulunkulu kancane kancane uyakukhulisa.
uyakwenza uNkulunkulu ukuthi ugcine usuwazi okuningi, ugcine abantu usukwazi ukubakhanyisela, sebekwazi ukukubona nokukuzwa. Ngoba kuyenzeka umuntu abe nothando kodwa kuba ukuthi ukhuluma ngento ayizwile kodwa engakuyiboni yena, kodwa umuntu oseyibonile into akhuluma ngayo noseyizwele yena uNkulunkulu ekhuluma naye, uma ngabe lo muntu lo edlulisa i-teaching, kuba lula ukumuzwa nokubona into ayidlulisayo. Asike sibheke laphayana uJesu encwadini yaMatthew 28 verse 19. uJesu uthi, hambani nenze izizwe zonke abafundi, babhabhadise egameni likaYise, eleNdodana nelikaMoya oyingcwele, nibafundise ugcina konke enginiyale ngakho. Bekani nginani kuyoze kube sekupheleni kwezwe. Uma-ke siyenze le misebenzi yokudlulisa kwezwi laNkulunkulu, ingoba sithukiwe, ngempela sithukiwe. Kuyikona ukuthi abantu ngeze bekukholwe, bazothi hayi loyana ushawa umhlaba, usiyahlanya, uthanda ukubukwa, ulambile, ufuna iminikelo yethu. Noma ngabe kuthiwa-ke abantu baqamba amanga bethini, akukoni lokho. uNkulunkulu usinikeza impilo yakhe, wayese esithuma ukuze sikwazi ukumphilela. uJesu wasifela ezonweni zethu, nathi kumele simphilele. Ukuphilela uJesu kwenza le misebenzi ukuze abantu bekubone ukuthi umuntu onjani, bakubona kahle usahamba la emhlabeni, hayi ukuthi uthi wena uyakholwa kodwa bengakuboni ukuthi uyakholwa. Ingakho uJesu ethi umuntu akasikhanyisa isibani mase sifaka ngaphansi kwetafula, kunalokho usibeka emzini. Kunalokho usibeka emzini ukuze abantu bebone ukuthi kuyakhanyiselekwa emzini. Cela ukuphinda futhi ngidlule kahle kuleli khona. Umuntu akasikhanyisa isibani asibeke ngaphansi kwetafula, kunalokho usibeka phezu kwetafula ukuze abantu bebone ukuthi kukhanyisiwe emzinini, ukuze abantu bekubone ukuthi uyakholwa. Zijwayeze ukukhuluma ngoNkulunkulu, abethi bekhuluma ngokukhohlakala, bazi kodwa ukuthi uma sesikhuluma nosibanibani, ukukhohlakala kakhuluma, ukhuluma iqiniso, ukhuluma ivangeli. Bekwazi abantu ukuthi uyakholwa, noma sebefuna ukuphiliswa bengadideki bezeza kuwena bethi hayi angihambanga kahle, ngicela ungikhulekisa egameni likaJesu, sengizokhuleka-ke. Baba, siyabonga egameni likaJesu ngezwi lakho eliphilisayo. Ngena kithi Moya Ongcwele usihlambulule, mase uyasibusisa ukuze sizokwazi ukunqoba omoya ababi abambelana ney'mpilo zethu. Igama lakho siyalibusisa, siyakuphakamisa ngoKristu Jesu Inkosi, amen. Nkosi nibusise nonke.